Abaningi bazokhumbula mhla uBrown Mokgotsi egqoke leya suit yakhe ka-Perfect Wedding evele lapha kwi-head of committee maduze nje ngekudala kakhulu la uShongwe we-MKP embuza khona ngamacala anawo. Khathi embuza kwavela icala elithi unecala lokubulala. Icala leli lenzeka ngokusho kwakhe uthi waxabana nomuntu othize bathebelwa lo muntu waphuka waphuka intamo, so icala laselibekwa yena. Isididi nje saba kanjalo bathibelwa waseyaphuka yena lo muntu, kodwa icala laselibekwa yena. Mayebuza ukuthi ukhona nofakazi lapha, hayi babengekho ofakazi. Empeleni sengathi umlisa lo owadlula emhlabeni wadlulela esibhedlela esithize khona lapha North West. Wabekwa icala uBrown Mokgotsi lento yenze ngo-2011 ngoDisemba waboshwa wabekwa icala wa-attenda eMmabatho Magistrate Court. Lihambile ke icala isikhathi eside eboshwa i-NPA yakhona eNorth West. Emva kobufakazi ke lobo buvelile emva kokuthi ephoswe imibuzo uyena uShongwe lo we-MKP livukile ke icala ke. Icala laphela ngo-2022. U-2022 la ngo-2011 icala liphele ngo-2022. Naye uBrown Mokgotsi moyibuzwa ukuthi kwaba yisiphi isizathu sokupheliswa kwecala, ingoba engatholwanga nobufakazi noma ubufakazi babungahlangani noma kwabonakala ukuthi kwakuyi-self defense, uthi naye akazi ukuthi kwenze kanjani. Ivukile icala libuyele enkantolo. Okubike ukuthi lisavuswa yiyona i-NPA. Sazi noma kusayibona yini laba abalistraka off the roll o abalisusa enkantolo abaliqede enkantolo noma sekwabanye yini, kodwa lona livukile icala. uBrown Mokgotsi ziyamkhalela manje. Hlokohlela la landela ipage so lokho ezivuka nje.